Kusenjalo, ezinye izakhamuzi zizwakalise ukukhathazeka ngokwenyuka kwentela ye-VAT ngo-0.5%, zithi zizomba eqolo izindleko zokuphila. Yize kunjalo, zikwamukele ukwenyuswa kwezibonelelo zikahulumeni. Oh, iyasi-affecta kakhulu le nto lena, because as much as izinto zikhuphuka, imiholo ayikhuphuki, so uyabona kuba ne-imbalance, uyabona. Ngathi kubo gogo, siyabonga ukuthi banyuse, as long kuzoba level ne-inflation, but indaba ye-VAT musantsho babesithembisile ukuthi khona ngeke baze bayinyuse i-VAT. I-VAT izohlala manje, izo-affecta kakhulu abantu, especially abamabhizinisi, and nokudla nje uyabona ukuthi nako kuzonyuka uma benyusa i-VAT. Ngiqale ngibonge nje kuqala uminister bakithi ngalokho akwenzile, ukukhuphula imali yezalukazi, yey'ngane, nalabo nalabo, ukukhuphula nje imali nalo 350 obekuthiwa uyavalwa. Uminister waba nabo, wama nabo, wathi no, awuphele ngalesi sikhathi esizayo. Ngithi nje angibonge kakhulu uminister, usebenza umsebenzi omkhulu lapho. So I think as a proposal, instead of complaining about problems that the government has or has implemented, here's a solution rather. How about they create a dynamic system where the regulatory houses are also involved? For example, when certain rates do decrease, let's do the same for all of the petrol prices, the transport, the food as well.